Igama kuBhaka Isibongo kwakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathitha uBhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa likaMitshise thuluza ngihambi nalo ngilifica insimini iqhamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwaja ubhajwa ekhulu ufuka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu lele nkosazana dami lingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amehla nabalanga mthombo ogelizayo ungabonakala ukuthi amaza aqhamuka phi kubonakala lapho ephumela khona zitha zami ziyaxolisa uma sezibona amandla amakhulu asemazulwini ngithanda ngize ngithanda nabangangithanda ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso nokuwuma namhlanje sebeyangivuma sebeyangithanda wena onyanya ufokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela nangisikisi ngifuna nje ukudlula ngithi halamuzi udaba luka General Mkhwanazi mase ngiphinda futhi ke ngizikhulumela nabantu ngokunqoba asikwazi ukuyiziba indaba kaMkhwanazi ucommissioner asikwazi ukuyiziba nalapho ukhona mawuthi uyaziba shuthi wile nhlobo eyisidididi sikwazi ukuyiziba and into leka Mkhwanazi okwamanje abaningi angishilo wasekuqaleni ngathi abanye bazozitshela ukuthi bayam understand uMkhwanazi kanti abam understand abanye ngaze ngasho ngathi ngibona ama politicians esupporta after uMkhwanazi ebe nesithanga msabe izindaba ngasho futhi ngathi amaxuku ama politicians asazojika nje ngathi ngangcono kuthiwa ama politicians abadlala ipolitiki nale ngingafanele khona ngasho futhi ngathi ngisho abantu basazojika futhi abanye ngoba uma sikujika ipolitician ebithi wivuka noMkhwanazi mayisijika ngoba siyibona izinto ifuna ukuzogadla ngakuyona seyijika nabalandeli bayo basuke bezojika ipolitician mayijika kawajiki ngendlela efanayo amanye ajika nje ukuthi afesane nje athule athi nya suke sejikile wabona umuntu akade vocal engasekho vocal suke sejikile omunye mayijika ujika khuluma athi hayi sengiyajika mina omunye bejika ujika kade encoma bese yagxeka awukazi nimfethu ujikele umngani wakho kade umtshela yonke into awukazi ujikele umuntu obucabanga ukuthi uyakusupporta awukazi ujikele wena umuntu okade kududuza mawukhala uzuvente kuyena kanti uventa kumuntu ozokujikela ngelinye ilanga awukazi yini mfethu uthi umuntu nizwana ngezinga eliphezulu bese eboleka imali umnike ngoba uthi unika umuntu owazi ukuthi ufana ukuthi wena uyena wena uwena uthi masumnikele imali kanti sekuyindlela enizoxabana ngayo lemhlabeni nje kuyajikwa so lokhu kukaMkhwanazi kuwes kakhulu kona ngoba uMkhwanazi aka into yakhe akayenzi ngokuchema futhi akayenzi ngokuthi mina ngilwa nalaba because ngisupporta le fiction mawucabanga ukuthi uMkhwanazi khona abantu abamthumile nani uMkhwanazi nje ulwa impi ekade ayifisa ukuyilwa ulwa impi ekade ayifisa ukuyilwa kuyindlela azoyilwa ngayo abengakayitholi uThebe ngabe sethi isithi nje qhusha intuba encane wathi lalela ke it now or never akwazi wena udonse umuqa uthi it now or never afethu impilo ayiyona lento uthi mawuhleli phansi ucabanga ukuthi impilo iyona kusho mina uGibhaka wena onyanyayo fokofo gcwala ngiyakufakela njengoba ngithi mina abantu basazojika nisazokubona ngakusho eqaleni lokhu kwakuseyihlazo ngaze ngathi mina kungcono ukuthi abantu akubona abantu kungcono ukuthi abantu akubona abantu because omunye umuntu uyashaya ngathi uyakusupporta kanti ufuna ukufeza inhloso zakhe kanti sonke masingasi inhloso yethu kube ikhanti nokuvikela umuntu mina myself mina ngaqala nini mina ngilwa ngilwela abantu ababevele basikenywe imali ezinkulu 100,000 150 200,000 500,000 abanye amamiliyoni
yabo ngisho ngithi ayikho lento ngidlala lempatha ngaqala nendemini kizo kuleyo lento kodwa egcineni angizange inqobe yini because ngayinqoba ayinqoba. So same things applies lapha kumkhwanazi njengoba umkhwanazi eyilwa hayi ukuthi awekho ama challenges awatholayo naye maningi ama challenges ahlangabezana along the way. Inhlanhla yakhe ukuthi njengoba esasimbuthweni and ebamela abantu ubamela kuze kube negazi elichithekayo emela umuntu angithi like yalibona igazi leli elichithekayo angithi uyambona lo muntu oshonayo thiwa hayi ubethi ugadla kuqala amaphoyisa asemphebeza angithi uyabona kodwa ukuthi lo muntu udlule emhlabeni kodwa egameni lokuthi kuvikelwe abantu angithi uyabona ke lo muntu bengabe esedlule emhlabeni angithi unawe uyalazi ukuthi noma yinini into once iyaba negazi phakathi as long as bengabe liyonto leyo umile kuyona kufana noma uzohlaba inkomo wenza umsebenzi wabantu bakini uma uzohlaba inkomo with understanding mase kuba nokuthula egameni lokuthi we are saving this family or wena yourself kunempi oyilwela yona because khona abantu abahlaba emakhaya bengalikhuluma iqiniso khona umuntu ohlaba ngoba ethi sifuna ngalomhlatshelo walenkomo lo mndeni walekhaya uthuthuke sifuna idalwe ezalala amandla akhona amandla asemazulwini amandla asemanzini amandla asemkhathini angithi umkhathi ke masisikhuluma ngawo suke sikhuluma nje ngokwama level ala la kwi universe ngokwama level akhona nje njengoba ngayichaza yila ngathi khona idlozi lendawo uyabo kube khona idlozi leli lasekhaya bese kuba khona idlozi lasemanzini yabo elendawo lihambisana nedlozi leli lasentabeni yabo so ngangayichaza into efana leyo but ngeyilanga ngiyophinda ngingene futhi deep. So uyabona ke bengabe wenza umsebenzi wenkomo ku depend ukuthi uliphi into oyikhulumayo. Uma ukhuluma ngalo msebenzi izingane azithola imisebenzi leli gazi ezoba umhlatshelo ngempela futhi elizovula. Kodwa uma kunomsebenzi ngoba khona umuntu oyedwa ofuna kulunga izinto zakhe ngalo msebenzi lo muntu othenga inkomo kwakwenza konke uthi ngale nkomo akulunga izinto zami angithi uyamuzwa ukuthi ukhulumani and akakhulumi ngomlomo ukhuluma esho ethi ngale nkomo yami engiyithengile ngithi akulunga izinto zami amandla wonke ama level afanayo spiritual azobheka lowo muntu hayi ngoba ebathwebula abanye uzwi kahle cha akathwebula abantu uthwebula amandla and once wathinta igazi lenkomo usuthinta awusathinti amandla edlozi la kulendlu sewuthinta amandla edlozi lendawo uthwebula amandla ukuthi ngale nkomo ngaleli igazi engichithayo ngithi amandla awangibheke kodwa ngeke ngikwazi ukuyenza lenkomo ekhaya ngingakhulumanga nabafowethu nabazala nobaba nobani baparticipate ingakho umuntu usuke wrong bengabe enenhloso yokuthi uthenga inkomo ngoba efuna kulunga izinto zakhe bese ethi abafake nabanye abanga understand ukuthi wenzani ngale nkomo ikhona imizi enjalo thothi umuntu uyahlaba abanye aba understand abomndeni uma uzohlala phansi nabantu bakwenu iplaneni nonke bayibeke imbono yabo uma kade uthi wena hayi soqala sihlaba imbuzi khona imbuzi kumele ihlatshwe entabeni uma qhamuka omunye ethi no ayingayi entabeni leyo mbuzi ayihlatshelwe la emsamo noma athi omunye no ayingahlatshelwe emsamo ayihlatshelwe ngaphandle uyabona athi omunye no ayingahlatshelwa ngaphandle ayihlatshelwe ngasemfuleni ifuna bengabe kunikezwana imbono kubanjiswane ngoba akekho nenhloso kodwa bekwaba nomuntu oyedwa othi akwenza u1 akwenza u2 bonke abanye zithumthumi ngemuva uyabona makuthiwa kuwe entabeni qonqo basho entabeni makuthiwa sekushona emva kwendlu qonqo kushona emva kwendlu makuthiwa isiyabulawa bambana amanqina qonqo baba amanqina hayi abazi kwenzakalani lapho kuyaboniswana mawuzochitha igazi ngoba lelo gazi ifuna libe umhlabelo ozokhava bonke abantu balekhaya not ozokhava umuntu oyedwa onenhloso yakhe. So ngithini ke mina manje ngithi uma kuchitheka igazi labantu malichitheka lichithe egameni lokuthi umphakathi uyavikelwa
ngoba leli gazi elichithekayo lichitheka kuvikela umphakathi automatically umphakathi ke manje izidalwa zishayela ihlombe leyonto umphakathi uyishayela ihlombe and leli gazi elichithekayo unika umphakathi amandla once wanamandla umphakathi ukusupport wena umuntu owenze leyo nto uba namandla nawe phela abantu beke bahlangana baba bayizwa into yakho beke bayizwa abantu into yakho ibona abanamandla abantu ibona abakwazi ukubeka upresident futhi ibona abakwazi ukumkhipha isikhundleni futhi nanamanje mina engase abantu ba understand kahle ukuthi beke bahlangana banamandla ngakanani ngaba abakhali la kuma social media ukuthi kudlalwa ngathi kunje abantu bangenza ukuthi ama elections ahlale next week abantu mabezohlangana nje that is why umsebenzi we ruling party noma umsebenzi wama leaders ufuna ba divide abantu akufanele abantu babone ngandawonye abantu ngase babone ngasolinye bathi uyasibhedela lo bonke bathi ngqi awuphumile angaphuma with immediate effect abantu bangamisa ufreeway beke bahlangana ukuthi izingahambi imoto bangamisa nsi abantu phela abantu beke bahlangana bawukhulu la uNkulunkulu asuke seyibonakalisa khona abantu manje mabengahlangana bethi sithi iParliament asifuni la basho ngazwilinye lingasuka next month Parliament lelo lifuna khona abantu mehluka abantu abazazi amandla baba babona bayakwazi ukudividewa bese bebamaxokike bahlebane omunye asho lokhiyana omunye abuya kujika asho lokhiyana ke irana kanjani iCountry ingakho mawuzokhuluma la utshela abantu into ezokwenza ukuthi bahlangane awuyikhuluma into public kahle kahle sikhuluma iqiniso ezokwenza abantu bahlangane bese uyabona lonto icishibize ngokuvukela umbuso uma uyenzile yenze ngoba kunemigudu emthile esemthethweni oyilandelayo abo so that is why ngithi mina inhlanhla kaMkhonasi lapha because as long as esasesiphoyiseni kunzima kakhulu ukuthi njengoba kune commission le imadlanga noma ini ingakwazi ukumenza noma yini errong uzoma nje ngoba yindaba ngoba abantu amandla abo negazi elichithekayo akukhumbule hayi lembuzi hayi lenkukhu hayi lenkomo kodwa elawa abalichithekayo limele kwamanje mase ngiyaphinda ngizothi uyabona mengabe sikhuluma iqiniso nje emhlabeni leli qiniso leli elimsulwa emhlabeni akekho umuntu othi bengabe edalwa bese kuthiwa hayi lo uzohlupheka lo noma kuthiwa hayi lo uzoba nezinkinga lo noma kuthiwa hayi lo funeka singaqoni into cha ayikho lonto kufana noma umuntu egula thi umuntu uyagula umuntu aqali ngoba ezogula angenza isibonelo ukuze ungizwe into engichazayo uma kuthiwa umuntu uyagula lese mhlambe kuthi ebusuku uzwe inyawo zakho zishisa noma uthi uyezwa inyawo awuzizwa yazi angizizwa inyawo zami hayibo ziyashisa inyawo zami enza nje linda noma khuluma wedwa ukuthi hayi njengoba zishisa inyawo zami njengoba ngingazizwa ngiyaqonda ukuthi idlozi la lekhaya khona insebenzo eliyenzayo elisebenzisa umzimba wami ngoba idalwa enisuke ngicela kuzona khona isikhathi la ukuthi mawucela idalwa zibuye zidinga umzimba wakho ukuthi mase isebenza ebusuku zisebenzise wona uzizwa wena ukhathele kungavumi nokuthi uvuke engathi ungalala once walala uyathathwa kumzimba wakho bese uyosebenza somewhere engathi ukhathele uyimvithi abanye abane level ethe ukuthi thuthu kancane uma idalwa seyifuna ukusebenza ngaye zivele ibambeke inyawo athi uyasukuma ngasukumiki kodwa kubhlungu athi uthi hayibo ziphi inyawo zami laba aba spiritually gifted ngempela abakwazi ukubhonqeka phansi abakwazi ukuroll bazo understand ukuthi ngithini uthi uyezwa hayibo angizizwe inyawo zami kwenzekeni relax ungayidokotela linda zizobuya wena enze njani khombisa ukuthi uyaqonda ukuthi hayi njengoba ngingazizwa nje ngiyaqonda ukuthi abangiphethe bayisebenzisa inyawo zami kodwa zizobuya khona ukuthi mfowethu ugwazwe isibhobo sekuthi ngci leso sibhobo musu ukugijima uye kojova isho ukuthi njengoba ngigwazwa isibhobo
ngiyaqonda ukuthi abangiphethe bayangisayinela ukuthi khona impi abayilwayo. Enze njani wena? Hlala phansi noma lala ukuze ungaphazamisi. Ngoba once wakwazwa isibhobo nawe ubhizi ohla wenyuka nani uyayiphazamisa lento ongayazi eyenzakalayo. Bafethu nginitshela imfihlakalo engafanele ngabe nginitshela zona. Uyayiphazamisa le mfihlakalo ezakalayo. Once wakhona ethi qo wasizwe isibhobo, bheka indawo ozophumula kuyona noma gijima uye ekhaya. Mawufika ekhaya fika uhlale kusofa nembedeni urelax. Noma yini ekugulisa wasuya yi-understanda. Kuthi kushaya u12 wasebusuku izophela ungayazi iphele nini. Noma ngaqala ngo7 ekseni. Isho wena ukuthi hayi ngiyeza ukuthi angigorade kamanje kodwa ngiyazi ngo12 ebusuku ngizobe sengiright. Makushaya u12 donsi ikhandlela imhlophe. Ulayithe ngomentshisi. Ubeka u1 bese uyakhuluma. Guarantee izophela leyo nto. Kodwa uba ulenhlobo ethi nje washawa into encane, usuya esibhedlela, uyogcina uyisigqila so uye esibhedlela. Uyogcina uyisigqila. Ngokunjalo futhi nezithandana. Yazi khona izithandana namhlanje ezihlukane ngoronke. Uthola ukuthi umuntu wakho ukhuluma nawe. Akaqondile mfethu ukulwa nawe. Honestly speaking, uyabuza kodwa sithanda sami ngampela mfethu ke awungitsheli ngani bengabe uzongivakashela. Uyabona? Usunentombi, usufuna ngisho. Kuqale nini ukuthi angisho? Kuqale nini ukuthi no, ngenzela ukuthi nje ungialethe, ngazi ukuthi uyeza ukuze ukuthi bengimele ngithenge ezinye izinto ngiyithenge. Mangimele awunamanga, intombi kunjena bese kuqala umsindo. Honest lo munye ubebuza innocently ukuthi awusho ngani bengabe uthi uyeza. Alright, nangaphakathi endlini. Ingane bangumsindo umama uyayithethisa. Ngoba ingane yakhe mayithethisa akayifuni. Uyithethisa ngoba ufuna ibone ukuthi wrong. Ingane ivele ishintshe. Ithi mina uyangihlukumeza wena ma unje. Inhloso ukuyifaka endleleni kodwa indlela ingane ezoresponda ngayo towards umzali iyona ezogaxelisa ingane. Igcina iqala umsindo, iqala ungahloniphi ibisiyaphuma kwichannel. Most yabantu into engiqonda ukisho in short abashaywa izinto eziba-athekayo. Abantu bashawa indlela abaresponda ngayo entweni ezibahlaselayo. Hayi ukuthi nathi azibukhona ingqinamba ezizamayo, ziba khona. Kodwa indlela mina as King Bhaka engizoresponda ngayo ngizoyinqoba ngoba ngivele ngishona edamini lamakhandakhanda. Mase ngiyacheck ukuthi kwenzakalani. Mase ngiyayilwa leyo mpi leyo. Mase ngilinda u12 ebusuku sengiyazi izonqotshwa. So nawe la ukhona ekhaya mfethu. Ake indlela oresponda ngayo kunoma yini. Ake ulungise indlela oresponda ngayo. Uzowabona ama challenges lawa othi unawo. Awuvu uzowanqoba kalula. Kodwa uma wena usazincoma, usathi angibhedelwa mina, usathi angenziwa njalo, usathi nginja yamjebhula mina, usathi wala uyohlala ushawa indlela oresponda ngayo. Endlini la uhlala khona uzophuma uresponde wrong kupartner wakho. Uthi uyafika emsebenzini ufika uresponde wrong kuma colleagues wakho. Udlule kuma colleagues uresponde wrong kubaphathi. Udlule kubaphathi uresponde wrong kubangani bakho. Bese kuba sengathi bonke abantu abakufuni. Kanti cha namfowethu, indlela oresponda ngayo kwinoma yini esukiza kuwena, indlela yokuresponda, itone yokuresponda, it's very crucial, important. Uyabona angisho mina ukuthi abantu ababezidididi mfethu. Angithi abazibezidididi. Kodwa ngithi mina kuwena kunoma yini ezoku-attack isuke ingenawo amandla okunqoba. Izothola amandla okunqoba ngendlela wena ozoresponda ngayo. Kunabantu abathandana ukubhubha kodwa bahlukene. Ngoba bashawa yini? Uthi bekhuluma lo munye avela responde ngenye indlela. Athi be responda ngenye indlela. Nalona avela feel ngenye indlela. Hayi ngeke kathi unjani kugcine kungabukhona ukuxhumana. I-communication yabo ayiseko proper. Uyabona ke once communication yangaba proper noma ningathandana kanjani nizoxabana namhlanje. Uyawazi ama relationship anjalo. Baxabana namhlanje kube ngathi bayalungisa ekseni, baxabana entambama. Balale bedubelene, bavuka kusasa badubene.
kube ngathi bayalungisa phambi kwakusasa baphinde baxabane phambi kwakusasa sekuyile relationship enjoywa ngokuthi inama argument inezingxabano singayibiza nje ngomsangano manje we relationship akusakwazi ukujola kubiwe cause kubiwe mnandi each time bekhuluma omunye ummakile ngathi izicuphene manje seyiphila ngokuquphana uyawazi ama relationship kanjalo sekuphila ngokucushwana sekuphilwa ngokuthi besides ukucushwana sekuphile ngazi ukuthi kuyathonyelwana sekuphile ngathi kuyapruvelwana sekuphile ngazi ukuthi lo uprove ukuthi yena ungcono kunalo sekuphile ukuthi ngeke ngize ngizwe mina ngalo uyabona sekuphile ukuthi wenza ukuthi nami ngiyakwenza sekuwumsangano walona wenza ukuthi nami ngiyakwenza mawenza kanje mina mangenza kanje wena uthini mangenza kanje sekuwumsangano wento lo ayisekho lonto leyo ilimale phi kodwa ilimale kwindlela oresponda ngayo umubona umuntu ukuthi most of the time uya-attack kuzogcina kwenza ukuthi urespond wrong walk away ayikho ke emhlabeni into eyisolution njengoku-understand the timing yokuwalka away once walk away kumuntu automatically kunoma yipi impi yesilwane noma yengcindezi noma yokutoxic ebisikuyena izoba kuyena yedwa because wena usuwalk away uma usuwalk away ingakujahi ngengcingo uma ikujaha ngengcingo khatha futhi ne-communication yezingcingo up until abe right mayise right ayibona yena ukuthi yazi ngempela I made a mistake as long as bengakayibona umuntu owalk away kuyena ukuthi wrong don't come back uma seyibonela ukuthi wrong akasho ukuqala athi mina ngi-wrong ngo-1 no 2 no 3 no 4 that is why wena you walk away because mina ke ngibezwa abantu athi umuntu king ngicela ungibuyisele isithandwa sami bese ngithi mina lalela mfethu akakho umuntu ogulayo ongavele nje ahambe out of the blue nje avela athi uvuka uyahamba umuntu behamba ikhona lento emxoshayo asingathi umuntu akabuye asibheke phela mina ngokhingi mina bafethu angiyonto okudlala asibheke kuqala ukuthi umuntu uxoshwe yini asibheke ukuthi yini lento emhambisile umuntu mhlawumbe ngempela lo muntu wena umthuke ekseni nantambama nasemini uhanjiswe nje inhlamba umthuka ngayo uma ungamthembisi ukuthi uphinde umthuke uzobuya umuntu wakho mhlawumbe umunye umuntu uhanjiswe honestly ngokuthi awufuni ukulala naye kodwa niyathandana ukulobolile uyamqopha unqene ukukuchithela because wenza isifungo ukuthi mina I don't cheat uyabona unqene ukukuchithela because uya understand beke bakuchithela ama implications wokuthi usechithile izoshintsha yonke into ibe ngaye manje ukuthi uchithile mase kubaleke leqiniso elokuthi uwena kwathi umqopha ukuze ingabi nama implications akawalk away kucaca ukuthi wena ukushiyile ukuze amove on nale uma semove on usangabuya kodwa lungisa leyanto yokuthi wena wenzani uyamqopha lungisa yona noma umncenga futhi muncenge uthi thana sami ngiya understand ukuthi uwalk away bekufanele bese ngincisha kakhulu nami bese ngincisha kakhulu buya sengizokupha ngizokupha ekseni ngikuphe ebusuku ngikuphe mawufuna vele ubalekiswe iliyonto uzobuya omunye uzokubalekela alikho iphutha olenzile udidiswe nje intombi ayitholile yamdidisa nje uyabona ile kingere ekuludisa udidiswe intombi nje ayitholile intombi ayitholile yak overpower wena kulungileke asenze njani ke manje thina ngepower yethu ngoba uyakuthanda it just udidisekile asisebenzele yantombi ayitholileke ukuze lo wakho umuntu abona ububi nayo ibveze ububi bayo mhlawumbe inenkani ayiveli iveze fast inkani mhlawumbe njena ize engathi ayivile inhliziyo enhle ayiveli vele mhlawumbe ize inwa kamnandi akuvele futhi ukuthi hayi bekuyi perfume kahle bengabe ngayifakile iperfume kuneququ nje iqhamuka kuyena emzimbeni ayivele bese baleka lo wakho uzobaleka abuyele kuwena omunye mhlawumbe ngempela mfethu omunye
kwi-private party unenkahla yesilonda. Isibekezelile indoda yakwenza konke uthe nesilonda lo aphinde futhi ayiluyise indoda. Indoda iya understand ukuthi hayike uyagula ubhebu wami unenkahla yesilonda. Kodwa lo nenkahla aphinde futhi ayiluyise. Aphinde futhi abe nesikhwele. Iyabuza indoda ngizokwenza njani ngoba angikwazi ukuyenza lento nawe unesilonda. Kodwa futhi uma ngithi ngithola umuntu ke ozothi wena usalapha isilonda ngibe uyangilwisa futhi kungcono ngikwale. Ayikwali ngoba ayikufuni, ikwala ngoba awu understand ukuthi uyagula. Kungcono imthole lo ibisiya kwala. Mawuthi wena sibuyise sesilaphekile isilonda private party. Asilaphe mawuza kumina, mina ngilaphe lesilonda kuqala esuke private party. Bese utshela umuntu wakho baby lesilonda lesekade singinike inkinga sesisindile buyo useyabuya. Uyafika uyakinyisa siseke isilonda. Yabo. So sengenzela ukuthi mina ngike ngibone ko TikTok umuntu athi hayi ngizobuyisa isithandwa sakho ngizokwenza ukuthi ama scammers zonke lezo zinja lezo. Ngoba umuntu bebalekile uya understand ukuthi yini emsusile. Solva lento eyenza ukuthi asuke lo ezilapha. Solva leyo nto leyo. Ngokunjalo futhi nengane bengabe ngalifuni ikhaya. Asibheke ukuthi yini eyenza ingane libalekele ikhaya. Ngoba ngempela khona ama families agcine eba toxic enganeni. Khona izingane eziba toxic kuma families. Isiqala ama drugs ingane, isiprioritize abangane more than abazali bayo. Asibona ukuthi ne yini le yenza ingane ibe kulesimo mase dilwa naleso simo then impilo yakho iqonde. Show me looking back. Mhla 1 November zonke indlela ziye emakhanda dam la kuzobe kwe ongaphansi ongaphezulu. Mawuya khona nje uthi King Bhakanzama Dam isemakhanda lapha. 1 November zonke indlela ziyakhona. La ngizobe khona kuvuselwa amandla kunqotshwa ngezinga eliphezulu. Uma mina uzongilalela bese into engiyishoyo bese uyayenza. Bese uyaqinisekisa ukuthi mase sisebenza sikulwela. La uhleli khona ngabe isekhaya ngaba yikuphi? Awukho umsindo. Uma kuba nomsindo sinike igo ahead ukuthi asidile nalo muntu okubangisa umsindo. Kungathi kunomsindo kodwa at the same time futhi awufuni isidina. Sitshela isidile na. Abangibizi King for nothing kimi. Tshela ukuthi hayi King nangu umuntu kahle ngiphazamisana. Mase ngiyakubuza uyavuma yena ukuthi singenza noma yini. Uthi hayi ngeke King angivumi lungileke. Uma ungavumi woza naye. Ngoba ngokomthetho vese bafuna masikhuluma iqiniso. Kumele bengabe uye endaweni enamandla njengasemakhanda dam. Kumele ufike naye umuntu wakho ngoba uyamthanda. Ukuze whatever power ezokwehlela phakathi kwakho ayehlele phakathi kwenu nobabili ukuze nibe moya munye. Kodwa uyabona mawuza wedwa ushiya omunye umuntu emumva kodwa uyamthanda wena uzoba namandla amakhulu. Lamandla amakhulu nawo azomcindezela lo. Manje nihlala ndawonye kodwa hayi bengabe ehlala ngisho abantu abahlala ndawonye abaganene. Kodwa mawukuthi umuntu uyihlela kubo nani asinandaba vanje bekubo nje mhlambe naye bayamthakathisa ngento ezingathi ishube bepatanisa into engathi ishu futhi. Kodwa nje manihlala ndawonye angabe yihlazo sana sami ake sihambeni siye ku King Park siye konqoba siyawudinga lemakhanda all siyayidinga lensebenzo esidamini sifuna yenziwe collectively uzoyibona into ezokwenzeka lapho nomoya munye silwa nempi ezongena kulomndeni hayi nina nodwa ngaphakathi within the premises nidlalana umqondo nodwa within the premises niphulana inhliziyo nodwa within the premises nithukana nodwa within the premises nilwa nodwa thina sigade impi ezongena kanti impi vele ngaphakathi kuyabhuqabhuqwana asiqale siyilamule le yangaphakathi siyayilamula imimoya besingenile ingakho mina mawungabe uthi makhanakhana all ufike edamini sisebenza wena siphinde sisebenze ikhaya lakho sebenza ikhaya lakho ukuthi impi ibisikuwena usufikile wena kodwa nje bikuwena khona ecashile ekhaya kulungileke agidinye manje futhi kuyosetshenzwa nani nekhaya sikhipha impi kuwena sikhipha impi sekhaya siyayilamula sikhiphela ngaphandle kwamasango mase kuyavala emasangweni ingakho kuba khona isigaba la ekususuka isigaba sokubethela sithi siyabethela ke manje suku sesivimba ukuthi into engaphandle ingangeni engaphakathi ayilawuleke namba yami 0798130260 King Bhakanzama
Thank you so much. Ngiqolise nje ukuthi ngingakhulumi nani isikhathi eside ngizonikhombisa ukuthi bengibhizi ngani. Ngibhizi kakhulu edamini. Ngibhizi kakhulu futhi la ku-Rocky Ridge. Ngizoyenza nje ivideo nginikhombisa ukuthi niyawubona umsebenzi osuwenziwa ungakanani. Nizobona abanye beni bazokhexa ukuthi hayibo. Kanti uKing uyapi nale palace yasedamini? Kanti uKing uyapi nale palace ya ku-Rocky Ridge? Ngoba uthula ama palace. Yabo. 44 Rocky Ridge. Lapha ya King Bhakanzima Dam. Yabo. So manje engikwenza ngale funa ngikwenza. Uma sengingale engikwenza kwizindlu funa ngiphinde futhi ngikwenza. Mangabe nginweba izindlu funa ngiphinde futhi nginweba idamu. Konke nje funa nginwebeke. Funa nginwethe izindlu. Kunetshwe idamu. Kunetshwe lokho. Kubele kuzonwetshwa la ku-Rocky Ridge. Ngigcina ngingazi nami phakathi ngozihlukanisa kanjani. Kodwa into emnandi ngisuke nginwebela abantu uma befikile ukuthi bafike babe comfortable mase befike kubani mase befike King Bhaka. Kodwa ke ngibuyileke manje ngoba omningi umsebenzi sengukhathulile. Sokhathulile. Sazoshuba kusangenzeka noma yini. Ngoma favuke njengeda ngabane ngunogwajobhathwa ayikhuluma ufuka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana. Sithi da meningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo geleza ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephumela khona ngithi zitha zami ziyakhothama futhi ziyaxolisa mase zibone kahle ukuthi kahle inkosi le wena onyanya I forgot ngeze ke phatha mina ngicela kafakela nangisisi. Uma ungilalelile mina the only mistake that you can make la kumina ukuyitshela ukuthi uyazi bese ungafuni ukungilalela. And uma ngabe kusetshenzwa into spiritual kusuke kuliwa nathi sisuke silwa kodwa silwa siyithibi yakho. Kodwa nalezi izilwa nawe nazo ziyalwa. Uma wena ke uba msene nathi asibambisaneni ngoba sibhekene nempi yakho. Hayi umuntu usathi uhlangane naye uyamlwisa kuyaba futhi naye akasabambile usubambe wedwa kuyaba naye sihlangene akasaqhamuki. Uma sihlangene baba siyifamily qhamuka sizovuselela amandla sizobamba sizokulwisa ngezinga eliphezulu. Thank you so much Papa.